Yabona inhliziyo yami incane kakhulu, uthando lwakho lakhetha ukukhula umzimba wonke lo. Ngisho ukuthi nanoma ngakuthiwa siyangisika la, singafica uthando lwakho kunokuba sifice igazi. Uyazi, nginokucwayiza isikhathi nesikhathi suke sengenzela kona nje ukuthi uthando lwakho lingagcini selungivala amehlo lungenza isibonelo sokuthi ngempela uthando aliboni luyimpumputhe. Nginokuphefumula isikhathi nesikhathi sengenzela kona nje ukuphilisa uthando lwakho lolo ligijima la emthanjeni yami. Nginokuqamba amanga ngithi ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Kanjani? Ngoba phela inhliziyo ingasekunxeleni. Wakwenza kanjani ukuthi uma ngiphakamisa isandla ngiphakamise sangasokudla, uma ngithatha igxathu ngilithathe ngenyawo langasokudla, uma ngiphenduka ngiphenduke ngasesandleni sokudla? Angithi uyabo, uthando lwakho aligcini ngasesinxeleni kepha lukhona nangasokudla. Uyabona, ngaphandle kothando lwakho ngabe ngiyisakhamuzi kagoqanyawo. Usiphesihle sisho.